Igama nguphaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile. Athi wathinta uphaka uthi akweyini ngingqwele ebhoqabhoqa emiza abafokazana. Ngotholodwa likaMentshise thuluza ngihambe nalo ngilifica ensimini ixama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini. Kumafafuke njengeda ngabane ngunogwaja ubhathwa ikhulu uvuka amakhanda ngendlondlo edabakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphukwamehle namalanga amthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aphuma phi kubonakala lapho ephumela khona zitha zami ziyaxolisa mase zibona amandla amakhulu asemazulwini ngithanda ngize ngithande nabangangithande ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha namhlanje sebeyangithanda okusho ukuthi nongangithandi uyoza ngithande wena onyanyayo ufokofo ngize ngizwe ngempatha mina agcwele akufakala nangu usikisi ngifuna ukuthinta udaba enginalithinta ngingathinta udaba la ngabona abantu bengizela ngobuso nje abayitshethi bayazi ngangithinta udaba lwe Royal AM ngazi ngasho ngazi ngacacisa ngathi inhloso yokuthi iRoyal AM lokuvela kungathi yadayiswa kungathi ya auctionwa ingoba icurator kaSARS eappointwa icourt isenkingeni ngakusho lokho mina ngizange ngize ngikufihle lento ngaze ngacacisa ngathi uma ngabe kwenziwa iinvestigations ama assets ayaholdwa uma ngabe eholdwa kumele agcinwe safe kumele agcine engalahlekelwa ivalue kodwa into engiyibonile ngabantu baseningizimu Afrika abanye babo ayibonke kusamele abantu bafundiswe i-social media yinhle yimbi ngoba igcina exposure intelligent quotient yabantu abantu abakwazi ukuhlukaniswa phakathi kwento efakwa kwi-hold due to the fact ukuthi kune investigations that is going on nento edliwayo ekuthiwa siyayidla le ngoba awu-afford uma kwenziwa i-investigations into iba ku-hold even ngisho abasebhenki bengabe besa investigator i-account yakho iba kwi-hold i-account yakho uzutshelwe ukuthi ibekwe ku-hold up until you submit the FICA documents. As soon as you submit those FICA documents, then bayi-release account yakho from ku-hold. Hayi ukuthi isuke isidliwe isuke usukhanseliwe hold kufana nabantu makuthiwa baholdwe kwi-hostage basuke besabanjiwe nje bevaleliwe la bevalelwe bona ngenhloso yokubasebenza nokuthi bakhiphe information ethile akufani noma sekuthiwa abantu babulewe ukuholda ukuyibamba into okwesikhashana kufana necala lakho mawunecala enkantolo mase kuthiwa due to ukulekha kobufakazi icala nalo siyalu-withdrawa icala due to ukulekha kobufakazi icala nalo siyalu-withdrawa okwesikhashana. People need to understand ukuthi ukuwithdrawa icala okwesikhashana kulekha ufakazi. As soon as i-court ingathola ubufakazi obuthe ukwenza icala liqine bangaqhubeka ngalo without even consulting anyone. Wena ungabona ngabaseshi nje sebefika ngoba icala lakho lihoxiswe okwesikhashana akufani necala ekuthiwa liphelile. All right. Ngithema ngiyithinta ke le ndaba ethinta iRoyal AM noMamkhize noSARS. Ngabe sengifaka negama elisha elithi curator. I-curator ibona abagada impahla. Makuthiwa impahla ifakwe ku-curatorship. Ibona aba-responsible ifilimala noma iduka noma yehlelwa iveri. Umsebenzi we-curator
ukugada ukuthi into abayibambile ayilokhu ibamba iveli yayo one way bafethu kanti nizohlakanipha nini emhlabeni hlakanipha emhlabeni uma impahla idliwa ayibi khona icurator appoint icurator impahla mayidliwa ku-appointwa ilokhuzana i-unit ebizwa nge-AFU ibizwa nge-Asset for Faith Unit AFU lezo zenzani ziyadla lezo zingadla into kalokhuzana ka20 million zidayisa u5 million baqede bathi ama-shortfalls awakho yini lezo yilezi ezidlayo ke lezo ke esuke ingasancengi lezo ke baba isuke siyenziwe investigations iyaqedwa wanika ithuba lokuthi khokha wahluleka ukukhokha mase ngeni AFU bantu kufuna bazazi lezi zinto ngoba sikhona so ke ngabe sengichaza ke manje ngokwe spiritual wisdom yami ngathi ngifuna ukubuyela kwivideo engayenza probably on last week if I'm not mistaken. If I do, please like spare with me. Ngathi mina bakhona ngoba for ukudayisa kunzima ukudayisa iqembu elithengwe ngemali more than 50 million uzolidayisa u20 million. It doesn't make a business sense. Ngayisho leyo. Uyabo ngase ngathi into abathembele kuyona ke manje i-curator nabakaSARS bathembele ukuthi ongcono abantu auction hoping ukuthi ibid inga accumulator izifike ku plus minus 45 million. So ngabe sengiyasho ukuthi umuntu onemali eningi uno 23 million. Ngabe sengiyayisho even before kuphumele lezi indaba eziphume ngeweekend abanye abavele bazikhuluma ngomsangano wabo nje ngathi umuntu oyi-highest bidder uno 23 million the highest bidder and i-curator ifuna yona ukusave iqembu kwimalini ifuna ukusave ku40 million minimum 45 million umuntu oyi-highest bidder u23 million isho ukuthini lonto isho ukuthi lo muntu ono 23 million akaqualify. Ngaze ngenze isibonelo ngathi you can go to Betchmore lapha ya eSpringfield uyobhidela for imoto uma ngabe kuukuthi awuyimithanga le mali abayifunayo ama bidders I mean laba abalokhuzana abadayisayo bazokutshela ukuthi yes of course i-highest bidder ino 500,000 and imoto thina bese expect ukuthola 700,000 as a result no sell iyenzeka into enjalo. So nakulo muntu uyena obe highest bidder umuhle indiyela umuhle lifuna laba highest bidder lino 23 million ngokuthi ke manje u23 million befuna ukurecover befuna ukusecure i-value ka 50 million it doesn't make a business sense as a result kwenzakalani wa decline ngenkathi ke abezindaba besabona ukuthi umuhle iyona highest bidder bagijima benzani bayobhala online ukuthi nanti India liyathenga because they say highest bidder. Uzokhumbula baba even if you can go to la emotweni khona nje even imoto la kuphithwa khona okho if I'm not mistaken la kuphithwa khona ufika uphide sometimes uyatshelwa ukuthi no sell sometimes utshela ukuthi lungile sizokufonela to confirm ukuthi idayisile yini sayokhuluma nebank lonto yenzeka kakhulu uma ubhidela imoto zaka Mercedes uma ubhidela imoto ka Mercedes nje ufika uyibhidele uyiwin ibid I mean ilokhuzana ibid mase uyiwinile kuthiwe ulindele icall yethu wena wabona umuntu eapplyela ukuthenga ngokwelokhuzana ngokwe-installment thiwe sokufonela base bekufonela bathi congratulations ibid yakho has been approved. So same things applies la uthe umuthi be highest bidder kwaba nalawo mathemba ukuthi ngathi uyena kodwa umehluko ukuthi uzowina yini ngeke win ngoba yindaba imali yakhe incane kakhulu azinamali inyoni at least bekumele yena athi at least 40 million not 23 million athi 40 million
ibisingabheka into yakhe. As a result, what decline. Cabanga udeclinani lezi nyoni eziphaphayo evele ibhale nje amaphepha esilungu naka sports lapha ya seyibhalile zathi hayi usethengile usomabhizinisi besho nje umuntu nje engaqualify. Mase ngiyaphinda ngisa kule ndaba kaMax ngizwile abantu bengitshela bethi angikhuluma udaba likaMax. Mina khona udaba engilikhulumayo khona udaba engathanda ukuthi ngizolikhuluma la social media engithanda ukulikhuluma behind the scene. Olika Max lolu udaba olukhulunywa behind the scene kakhulu la Max udaba lolu olukhulunywa la ngoba yindaba la kunabantu abaphaphaula cabanga nje manje kusuka umnomzane lapha wakaMhlongo uSipho Mhlongo umnomzane othembekile and onikezwe nje isikhundla sokuthi ahole amabutho. Kodwa wenza the biggest mistake ever uhlule ukuhlukanisa ukuthi contact with social media mase kuba khona lokho okukhulunywa ngasese egawini. Uyabona le yankulumo eyenziwe uMhlongo loya uma ezoyikhuluma ngasese ekhuluma namabutho iright le yankulumo ayikhulumile ukuthi siyamfuna lo mfana kumele atholakala kumele aqolise ukisilo uma ngenjalo impilo yakhe isengcupheni kuyophela inhlamvu sesihambile sayombheka embumbulu sambheka eMayville ithimbe lisegoli alihambe leyombheka ayikhulunywa yonkulumo baba ngicela nawe ube la manje ngoba usuthatha isinqumo sokukhuluma public. Kunezinto ze-public kunezinto zaseceleni. Leyo nkulumo inkulumo yaseceleni. Uyabo manje uzi-implicate uziqedile baba lapho Sipho. Noma bangaqinisa idolo abasondelene nawe izwa ngami. Uziqedile kwi-implicate. Angikwenzela isibonelo nje. Ekuthiwa besuka amabutho asegoli akholelwa kuwena aye kuMax. Afika mthatha uMax angamlimazi amlethe kunina. Uaware ukuthi ine charge yonke ibizwa ngekidnap. Kidnap. Abantu abanemali aba behind uMax bebengani challenge baba ngokwe court. Bebengani challenge nanoma ingayiphi indlela. Ibizwa ngekidnap. Esikhathini esiphila kusona into elawulayo umthetho. Ingalo yomthetho baba ayihluleki futhi yinde. Uyabona njengoba nje indlunkulu kuhulumeni okuyena oyinakekelayo ngebudget noma futhi nenkingi indlunkulu kumele ibike kumele comply nomthetho kahulumeni. Kodwa mawuzobiza isithangamo sezindaba ukhulume ngathi ukhuluma ngesikhathi soshaka manje urongi baba. Not understanding ukuthi who is watching. Khona abantu abathanda umuntu wrong noma right. Khona abantu abathanda uMax wrong noma right. Khona ithimbe elikhulu baba elinamandla elisemva kaMax Makhanya. Ngiyanitshela mina elinamandla elingafuni inhlobo ngoMax. Ngiyasho mina uma uzokhuluma budlapha kanje baba awubeki impilo kaMax engcupheni ubeka ngishe yakho engcupheni. Ngoba khona abantu abamthandayo khona amaphoyisa alwela ubulungiswa. Awukwazi nje ukukhuluma ukuthi ubuyofuna umuntu uthumela abantu ukuthi abafuna umuntu. Hayi baba ngeke baba. Ubukhosi abusaphathwa kanjalo manje. Khohlwa baba khohlwa. Ngenhlanhla ngoba nakhona ebuthweni. Khona abantu abahlakaniphile. Mhlawumbe aka understand lokhuzana uMhlongo lapha. Ibutho alisakhiwe yiqhaza ezingenangondo manje. Ibutho lakhiwe abanomzana. Lakhiwe abantu abafundile. Lakhiwe abantu abazimpi. Lakhiwe abantu abanakekela umndeni. Lakhiwe abantu ababaholi. Akusebona abantu abahosikotheni ongavela ubahlohle nje bese beyahlohleka. Ezelizathi ibutho lamanje alisafani nebutho lakudala. Elamanje ibutho baba liyabuza ukuthi why ukuthi ke azikho nezindlela ebesingazenza. Akukho yini imigude besingayilandela yangaphakathi. Bengeke nimhlambe silalela ungangezwe lakhe akhiphizwe. Mase khulumile ungangezwe lakhe. Wonke ke abadidiyeli nenduna they are bound to respect okamdlokombani umntwana. Kodwa uma ngalikhiphi ungangezwe lakhe izwi. Uyabona yini ukuthi baba nawe lapho uzidayisa wena yourself. Ngoba khona abantu ababaholi ngempela. Khona abantu ababaholi abayi-understandayo i-social media.
ukuthi mawukhuluma la who is watching ba kubuka ama retired judge la uyabona kubuka president la uyabona kubuka o commissioner la kubuka o command kubuka advocate la kubuka baba iqhwaga kubuka inkabi uyabona kubuka ama mafia. You can't just go to social media and command into eyingozi as you please mhlongo. Kahle kahle mhlongo laba ubuyithi ukuzunga implicate lento ubuyi deserve ukwenza something like a public apology. Ngoba sinathi sithule siyabuka. Uyabona mina ogada indaba kaMax ogada angiyiphawuli noma kanjani. Ngoba mase ngiyiphawula ngiyiphawula kanye ngiphinde futhi yenzeke. Mina mangaphawula kanye indaba kaMax ngikaphinde uzwe kuthiwa uthe kwisilo ngoba ngeke ngize ngilwe naye but ngiyomtshela ama facts ngeke ngize ngimsabise ngiyomtshela ama facts ukuthi Max umuntu bese sihlalweni kuba kanje kube kanje and mase sihlalweni bakhona basuke besi challenge sihlalo abasichallengeayo basebenzisa abantu abakanje kanje mina ngiyokhuluma kanye kodwa ngeke ngikhulume no Max mina manje esasatshisiwe ngoba ngifuna bengathi nami ngiyasaba ngeke ngiyenze lonto kungcono umuntu othi sicela abantu abangakhuza uMax baphumele obala bamkhuza ngoba uMax wa declare wathi angakhuza uJacob Zuma wathi nami ngamkhuza wathi nokhuzana ngamkhuza kunabantu abawu3 akekho osaphumele ku social media wathi ngiyakhuza Max akekho washo wathi mina hayi ukuthi angikhuzeki kodwa kunabantu abawu3 wangibala waba Jacob Zuma waba ukhuzana uma kuuthi uMax niyabotha uyadlebela nje nihlulwa yini ukuxhumana nalabantu asho wathi bangamkhuza laba u3 lapha bese soba u3 sithi sihlulekile ukumkhuza njengamanje mina ngakahluleki ukukhuza uMax mina myself ngakahluleki ukhuzana ngakahluleki ukukhuza uMax uJacob Zuma ngakahluleki ukukhuza uMax yabo umehluko sifuna ukuthi mase simkhuza thina simkhuze sazi ukuthi uoneni ngoba nami ngifuna ukuvele ngikhuza umuntu ngoba ngithi ukhulumile ekubeni vele ilokhuzana social media kuyinto okukhuluma bahlale bekhuluma abantu bahlale beyisana kuma comment bayisa abantu uyabo nakuma comment bayisa abantu angazi bambizanga kula maphosa bethu unekhala elicijile angimazi uJacob Zuma abantu bamthuka kangaki bethu udle imali benomona ngomuza wakhe Jacob Zuma angibazi abantu ukuthi uShembe bamthuke kangaki abantu uShembe angazi ukuthi abantu inkonzo yompostoli bayithuke kangaki inkonzo yompostoli inkonzo uyabona abantu nje vele bayeyisa abantu kodwa uma ngaqhamuka instructions ethi akakhuza uMax mina myself ngihluleka ukumkhuza mina myself nje ngihluleka ukumkhuza yaka so uyabona ke masekujonjwa sekuthiwa kufuna kuthunyelwa amabutho alikho ibutho elingavele lithunyelwe ngeyona inkalo ibutho lengempela lifuna ukuthi leso sinqumo kufike kanjani kusona kungabe indlulamithi iyasazi leso sinqumo indlulamithi uma kuthiwa indlulamithi isinqumo iyasazi sebeyaqala kamabutho aseyanyakaza waphana amabutho ahlangene nje ngendlulamithi akube indlulamithi ezokhipha iorder ibiza ingqungquthela ibabiza abadidiyeli ihlale phansi nabo ithi sengikhathele ikhali indlulamithi bese beyaqala abadidiyeli beyodla intelezi bese bethi siyamfuna umfana okwamanje indlulamithi asikayizwa thina ikhali nathi sikahluleki futhi ukukhuza ngoba deep down vele nathi asifuni mina ke myself angakhulumela abantu mina ngifuna indlulamithi phela angena umuntu othi mayiqala into mase kuthiwa uyahluleka mase ngithe mina ngiyamkhuza uMax ngekubuka ngimfunga uma ngeke ngivume kuthiwe ngihlulekile ngeke kuthiwe ngihluleka ukukhuza ngeke yenzeke lonto kodwa mangabe ngizokhuza ufuna ngazi ukuthi ngimkhuza kwini ukuze ngingathi mangimkhuza
athi yena hayi ngikhuluma iqiniso bese mina ngingakwazi ukumprove ukuthi wrong. Ngifuna umuntu ozongiprovela mina ukuthi into esho Max wrong. Bese sithi Max lento isho yamanga. Noma kuthiwe cha zikho wrong kodwa kune clause ekhona eyokuthi awukhulumi kanje ngomuntu omholi. Mase sithi okay ke kungaphinde kukhulunywe ngabaholi. Angakhulunywa ngopresident, angakhulunywa ngeformer president. Ngoba kunenhlambe ezike zize kuJacob Zuma ubotha sifuni thina esiyofa lefa khona umsholozi. Baka sifuni lezi inhlambe kodwa abantu ayikho indlela ongabavimba ngayo ngoba bathi bane freedom of speech. Yabo ukukhulunywa ngona maphosa kuumholi, kukhulunywe ngomalema kuumholi. Ubotha sifuni yana because la muntu kunabantu abakhoyelela kuyena. Khulunywe kodwa. Show me looking back. Wena onyanya ufaka off mina ngizwa ngempatha mina qala ngakufakela nangisikisa. Nangisikisa. Yabo. And mhlambe khona into abangayiunderstand abantu. Uyabona indlela yokuyidefenda kumuntu ekuthiwa uyakufuna. Sengisho nje under general knowledge. Umuntu makuthiwa uyakufuna, the best way yokuzidefenda ukuthi umfune nawe. Athe yokufuna ngale nawe ubuyomfuna ngapha. Iyona best way yokuzidefenda kumuntu okufunayo. And leyo ndlela leyo ile ndlela esusimpi. Kuze kuthiwe kuyaliwa khona amabutha ngale. Ngoba njengoba behamba nje uma kusekhuluma kanje unayo impese emva kwakhe. Kodwa mase ngimkhuza mina kwaliyo impese emva kwakho mina ngathi fuck off kuyona. Kwaliyo impese emva kwakhe ngithi ayi fuck off. Mawukuthi leyo mpi kwayona ihloniphi futhi mase ngimkhuza mina uMax ngafaka ofisa ngishiya impethu isemva kwakhe mina myself futhi mina mangimkhuzile ungaphela u5 months engazange athi kwisilo myself futhi bengakhuzwa umsholozi ngineshow ungenzeka same things ngineshow ngoba we are the men of principles sidlala thina sigweba kabili sigweba emhlabeni sigweba ezulwini sigweba kabili nje so nje bengithi ake ngiyithinte leyo nto le ake ngiyithinte leyo nto yokuthi umhlongo loya kumele ayenze public apology ukuze angagcini egaxele into engahlangene nazo ukushela ulimi nje but akayi-understandanga i-social media understandanga mina ke unfortunately ngeke ngize ngiyigxeke Inhlaka Productions ngeke ngiyigxekele yona Inhlaka Productions ngoba yindaba abantu bezindaba bayifuna ishisa zinjalo ngeke ngiyigxeke nje ngihlakaniphe kakhulu ukuthi ngathi ngigxeke Inhlaka Productions ibone nje ithuba yakusebenza yapublish ngeke ngiyigxeke mina umsebenzi wayimpela ukuthi uthole indaba ezishisayo angishoni le nale kodwa na umhlongo nje bengabe bekhona abaclose kuyena abasondele bese enza nje i-public apology in future abamqeqeshe nge-social media okwamanje he is not well trained abamqeqeshe kumhlongo ngoba into ayi-addressayo vele izinto akumele ayi-address njengomdidiyeli but funa abe nendlela yokuzi-addressa abe nendlela show me looking back hayi ukuthi avela asuka besithangame sihlalo la kube nama-microphone kukhulunywe intombazane iphawula intombazane ithi uMax uyafuna yindaba bahlulwa yini ukupopola ukuthi akekho umuntu ongaba nesibindi esinje benge kanti asemva kwakhe uma kuthiwa uMax uyakohlasela kunecala elilandelayo le-kidnap bahlulwa yini uku-understand lona hayi mhlongo ubekhelesi baba ne kodwa mina-ke ngoba ngiyakubona ukuthi kona unabo ubuleader umehluko nje wonke umuntu kuyenzeka phela dideke emhlabeni kube khona into encane emuthi ngineshock ukuthi uzolilungisa iphutha lakho in future nje ngeke uphinde uyenze mistake efanayo cabanga nje unezingane unomndeni unayo yonke into uyofuna ingane yomunye umuntu usukhohle ukuthi nawe unezingane usukhohle nawe unezingane nawe unomndeni uzothi uyofuna ingane yomunye umuntu ngale kube kusuka abantu ngale beyofuna ingane yakho nawe ngapha uzothini ubeka impilo yezingane zakhe engcupheni baba kungenasidingo nge-social media nje kuphela kwaphela uhlala uhamba nezingane zakho la ukhona uzothi uyofuna yomuntu kanti abanikazi baleyo ngane nabo bazofuna eyakho uzothini hayi mhlongo ubekhelesi baba ukhulume ngazi ukuthi nje baba wena la uyabo you call a shot
yabo but ngiyakuxolisela ke mina bona bonke abanye abantu ngiyakuxolisela futhi bangalokho bekulandela ngalento sengikhulumile mase kukhulume mina kukhuluma ukugcina yabo i-stream indlela ziya lapha emakhanda dam kobe kuqosha umlando la ipower iyobe idemonstrator yona power iyobe demonstrate. Thank you so much. Mawifuna number yami 07981302260 send WhatsApp. Ngitholakala ngolosithathu nange Saturday number 44 Rocky Ridge Road noma nje uthi King Bhakanzaba thathi kubeke.